Manani guys, igama unqabile ngeniphathela amazibela omkhokha ngomhla ka-26 August. Yay guys, ukhulekani usemane wenza iy'manga. Wamane nje wathatha wonke uhafu webandla lamaJudiya wahamba nalo. Waye ebandleni lakhe aliqambile elisha eliqanjwe ngokuthi amaJudiya kaNgoza. Guys, uphakathi umane obamba ngenzansi mebona ukuthi noma Mzobo unkosikazi wakhe umlandelile ukhulekani. Cabanga lo nkosikazi kade efunga nje ifunga ezintsha ngomshado evuselela umshado wakhe kabusha naye, kodwa namhlanje umane wamflathela wathatha icansi lakhe walandela ukhulekani. Wangabe sayingena ukuthi uphakathi yena uhamba noZamcolo. Hey guys, abantu bokujikela ngempela esini njengotshwala. Haye, nanguNdlovu naye uyatetazela, uyaqhaqhazela injabulo guys. Uyasho ukuthi hey mndeni wami kuzomela sikhethe uhlangothi ke manje. Kumele sihambe nohlangothi oluwinayo. Ayi, unkosikazi wakho uMadondo wathi ayi cha ngeke baba. Uzomele nje wenze isiqiniseko sokuthi asihambe nokhulekani. Wathi hayi usho ukuthini? Ukhulekani uyambona nje ukuthi umkhululwa ngempela, uhlitshelele umthembu futhi ukuthi enze lento ayenzile namhlanje. Nesibindi le yangane. Wathi uyakhumbula ukuthi kwenzakalani kuMamzobo benomlungisi. Uyabona nje mengase sithiwa sikhethe ukhulekani ngeke baba. Angeke hambe kahle. Wathi lalelani la. Mina ngeke ngize ngihlupheke. Yabo mesikhethe usiphamandla sizolamba lekhaya. Nangizwe ngithini sizolamba. Ukhulekani ufuna mina ngilonguquqa ngamadolo ngihambe ngiyoxolisa lapha ebandleni. Kanti ukhulekani hayi akayifuni yonke le nto. Futhi uyazi ukhulekani okumele nje lento le ayenze early ngoba yabona namhlanje ngabe uSibhahle ushadile. Ngabe ushade nokhulekani akacucuza ukhulekani. Bashwaqa bonke endlini guys bebona uNdlovu ukuthi hayi akakashintshi nakancane. Usawulo Ndlovu nje obugcwele ubuqili bodwa. Hayi asaziyo zala nkomo. Ngapha ke nangu ukhulekani usehambile waye entabeni emva kokuthi inkonzo phela iphela. Wayobonga uyise ngokuthi amseke nokuthi bekade elindele phela abantu bebembala abamlandelayo kodwa walandela uhafu wonke webandla. Wakubonga nalokho wacela ukuthi athole namandla amasha. Ukusho konke lokhu nje nangu unkosikazi wakho la eduze kwekhwapha lakhe uyamseka guys njengenhlala yenza. Uthemba kwemzuzwana nje wathi inkosikazi ngicela ungishiye. Ayi asisukuma uthi lwecu nomkhosi. Njengoba emshiya ke nje ubesenzana ukhulekani uthatha into ngemhlophe qwa. Wasonga ubhoko ngayo walifihla. Khona ukhulekani phela ekwenza lokho nje khona uSiphamandla ngeke alinuke lolu bhoko lolu ngoba luwuphawu lokuthi umuntu ongumkhululu bani. Kufikile ke isikhathi sokuthi abuyele endlini ukhulekani. Akasabanga ngisho ukusaba ukubabheka abantu bakube emva kwayo lento kade yenzile. Uthe nje mengena endlini bese bemngenyawo bemlindele. Wakhebushwa qala nje unina umphephethe. Wathi wena mfana. Wena mfana. Wathi hayibo ubiza bangomfana. Yimini umfana. Ebuza unina guys. Cabanga uzozala ingane uyithwale for 9 months esiswini. Mase usibiza ngomfana ikubuza ukuthi ubiza bangomfana. Ubiza mina. Guys ukhulekani usezibona emkhulu ngaphezulu kwanini. Impakamo. Hayi ke uthesa buza unina kanjalo wabengenelela uSiphamandla. Wathi luphi ubhoko? Wathi ubhoko lokumnikazi walo. Wathi wenziweni ukuthi uthathe ubhoko? Ubazi kahle ukuthi awufanele ukuthi uliphathe. Wathi lalela la. Ubhoko ngilungifanele ukuba ngiliphathe. Yabona futhi wena ngikutshela mfana wami. Kuzofika isikhathi la omdala ekhothamela omncane. Yabo ngalelo suku ila uyobona khona ukuthi kasekuqaleni yimini oqokiwe ukuthi aphathe leli bandla likababa. Guys, uyakhuluma ukhulekani. Yazi ukhulekani usikhohlise sonke. Bengathi yimvu sonke lesi sikhathi. Yabo manje ama true colors ayibhutshukela kuyena. Uyakhuluma ukhulekani. Iphele lapho ke guys. Saziyozala nkomo. Mekunje hayi ningakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.